Sizofunda from verse number 10 to verse number 12. Akithi niyazi ukuthi siyaqhubeka. Saqala ku chapter verse 1. Saya ku verse 3 to 5. Sasuka ku 5 from 5 to 9. Namhla verse number 10 to 12. Akazi namkhona bengasifundela lamavesi amathathu bese siyahlukana. First Peter chapter 1 verse 10. Ngayo leyo nsindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofethi ababeprofetha ngomusa okuzakuza inini. Bephenya ukuthi isiphi nokuba sinjani isikhathi asikhombayo umoya kaKristu oyekubo. Befakaza ngaphambili ngezinhlupheko ezixhumene noKristu nangenkazimulo eyakulandela zona. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona, kepha nina ngalezo zinto enizishunyayezwayo zona manje ngabanishumayezayo ivangeli ngomoya ongcwele othunywe evele ezulwini. Izinto ezizifisayo izingelosi ukuzibona. Izinto ezizifisayo izingelosi ukuzibona. Izinto ezizifisayo ingelosi ukuzibona. Qala futhi verse number 10. Ngayo lensindiso. Ngayo lensindiso. Isihloko sethu sizothi taking salvation seriously. Taking salvation seriously. Not for granted. Zikhona ezinye izinto obungayibukela phansi. Kodwa masingakhuluma ngensindiso, ila obungaqala namuhla uyithathe serious. Ngayo lensindiso babephenyisisa, befunisisa. Ngayo lensindiso babephenyisisa, befunisisa. Yesiqhubeka. Ngayo lensindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofethi babefunisisa bephenyisisa. Sasingekho isikhathi la mtshali sokuthi kukhona ophethwe ikhanda. Sasingekho isikhathi uthi receive your things. Sasingekho isikhathi se-ID number. Laba profethi esikhuluma ngabo esithi abaprofethi, isikhathi sabo babefunisisa bephenyisisa ngalensindiso. Baba ngenandaba nempilo yakho. Baba ngenandaba nokuthi wena umsebenzi ufuna uthole. Baba ngenandaba ne-ID yakho. Kodwa laba profethi babefunisisa bephenyisisa ngayo lensindiso. Hallelujah. Qhubeka. Ngayo lensindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofethi ababeprofetha ngomusa okuzakuza kunina. Yes. Bephenya ukuthi yisiphi nokuba sinjani isikhathi asikhombayo umoya kaKristu wayekubo. Sinjani isikhathi asikhombayo umoya kaNkulunkulu wayekubo. Angithi okokuqala abaprofethi baphenyisisa. Uku-underline ukuthi abaprofethi. Bese thini ngawo leyo moya angithi kubo the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Yes. Efakaza ngaphambili ngezinhlupheko eziqondene noKristu nangenkazimulo. Ngezinhlupheko eziqondene noKristu. Hayi ngeinhlupheko zakho, kodwa ngeinhlupheko zikaKristu. Taking salvation serious. Yes. Efakaza ngaphambili ngezinhlupheko eziqondene noKristu nangenkazimulo eyakulandela zona. Yes. Abambulelo ukuba bangazikhonzi bona, kepha nina ngalezo zinto enishunyayezwa zona manje ngabanishumayezayo ivangeli ngomoya ongcwele othunywe evele ezulwini. Izinto ezizifisayo izingelosi ukuzibona. Izinto ezifiswa izingelosi ukuzibona, kodwa nina niyiphethe ngesandla. Ingelosi zayifisa ukuyibona lento.
ingelosi zayifisa uku-experience, ingelosi zafisa ukuhlala njengoba nihlezi. Kodwa kasho ukuthi isikhathi akusona esazi, isikhathi senu niliphethe ngesandla, taking salvation serious. Akekho onjengawe nongalinga iswanawe phakathi kwabo. Akekho esakhuluma ngazo from verse 1 to verse number 9. Hallelujah. uPeter uba reminder noma uPeter uyabakhumbuza ngezinto uNkulunkulu azenza kubona. Hallelujah. uPeter uyabakhumbuza ngezinto uNkulunkulu azenza kubona. From verse number 7 to verse number 9, uPeter uyabakhumbuza futhi ngama trials ababhekene nawo. Number 1, ama trials awashoyo uPeter uthi okokuqala akhanda iperseverance kubantu. Inhlupheko abangena kuzo abantu noma abangena kuzo abazalwane, number 1 ukhanda ukubekezela, kukhanda iperseverance. Amen. Number 2 ukhanda icharacter. Sometimes abazalwane sizovumelana la kwi-character. Ukhona icharacter ekhandwe ukuthi uNkulunkulu abantu bafake ezintweni ezithile, ubafake ezimeni ezithile, base kukhandika icharacter kubona. Hallelujah. Khona icharacter ebhildwe isimo umuntu angene kuso kanti uNkulunkulu uyamthicha. Hallelujah. Angithi ngiyalifunda iBhayibheli bazalwane. Athi si Bible Church. uNkulunkulu uke wayalela uHosea. Wathi uHosea ma akahambe yothatha unkosikazi oyisifebe. Eyalelwa uNkulunkulu. Ukuthi kabayeke bonke abantu abayiphethe kahle, ahambe ayofuna unkosikazi oyisifebe. Why uNkulunkulu enze nje? uNkulunkulu wayikhanda imessage kubantwana bakaIsrael. Hallelujah. Imessage yayithini na? Imessage yayithi uIsrael wonke ungihlubukile. Hallelujah. Mina ngumyeni wawo uNkulunkulu. Kodwa ngiwumyeni wawo uNkulunkulu, mina ngikhethela ukuthi ngibayeke bonke abantu bese ngizomantanisa nabantu abayizifebe okungu-Israel. Hallelujah.
owawusumhlubuyile uNkulunkulu wafuna uIsrayeli ukunamathela. uNkulunkulu wakhanda imessage kuHosea ukuthi nansi imessage Hosea, izimo zonke obhekana nazo angifuni uhambe ukhala kodwa ngifuna ukuthi udabule imessage, uthathe imessage phakathi, imessage eyokuthi mina uNkulunkulu abantu bangihlubukila akusikho ukuthi mina ngidestroy wena, lento ekwehlelayo ayikho ngawe kodwa ingami ukuthi mina uNkulunkulu ngiyalila abantu bangihlubukile. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wayalela uJeremiya ukuthi unkosikazi wakho uma eseshonile ungalili, ungakhali. Hallelujah. Amen. Kanti uNkulunkulu uthumela imessage kuIsrael, imessage kwaweka Israel. Hallelujah. Amen. Imessage eyokuthi mina uNkulunkulu angisenamfazi because isizwe sami abantu bami bangihlubukile. Ngakho ke noma bengihlubukile noma bengashona kodwa ungakhali Jeremiya ngoba le message ingeka Israel. Wena okwakho ukudabula i-envelope, uthathe i-envelope uyilahle bese ukhipha imessage. Hallelujah. Enye imessage uNkulunkulu uyithumela noma sikhona isimo umuntu angena kuso kanti uNkulunkulu uthumela imessage. Umuntu angaze alishiye ibandla, umuntu angaze amshiye uNkulunkulu ngesimo abhekene nazo kanti uNkulunkulu uthumela imessage ukuthi okwakho dabula i-envelope ukhipha imessage phakathi. Hallelujah. Hallelujah. uPeter lo obhalela incwadi ubhalela abantwana bakaNkulunkulu bakwaIsrael abasebehlakazekile. Waye abantwana bakaIsrael behlakazekile, bahlakaziwe uEmperor Nero. Hallelujah. Baseyinhluphekweni, asizazi inhlupheko abantu ababhekene nazo. Kodwa sithandile la eCrossroads kulezi insuku ukuthi sibheke le ncwadi kaPeter ibe yiseries thina. Mhlawumbe kukhona besingakufunda kuyo. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu basekuhluphekeni, ziningi izimo abantu ababhekene nazo. Hallelujah. Kade kunemvula nini kuleli sonto leli. Kunemizi ephelile koAdams koMakhutha. Hallelujah. Kunabantu abakhalayo, kunomuzi nje obulokhu uvezwa okuthekelela umama nobaba kwadilika yonke inhlabathi yadilikela kulo muzi. Umama wakwazi ukumemeza ngaphakathi ukuthi umfana omdala akathatha izingane abaleke nazo. Kodwa yena akakwazanga ukwenza nomyeni wakhe. Ushonele khona lapho. Hallelujah. Izimo abantu ababhekene nazo. Hallelujah. Abanye bastruggle abafuna imisebenzi, akho ngisho yodwa ikhole engenayo. Hallelujah. Yet bayakholwa. Hallelujah. Abanye sebephelelwa amandla, sebephelelwa ithemba. Uthi lo uNkulunkulu ngizokumlandela kanjani ngoba akho ngisho yodwa imessage engenayo, akho ngisho yodwa ikhole engenayo ukuthi woza kwi-interview. Hallelujah. Ngifuna singene kule ncwadi kaPeter. Singene kulesi simo obhekene uyayazi inkinga okuyo. Hallelujah. Laba bantu babe lenkinga engaphezulu kweyakho. Hallelujah. Abanye from 2019 impilo iphindanga ya right empilweni zabo. Hallelujah. Abanye babe namabhizinisi bawavalile sikhuluma nje. Avalwe iCovid kusuka ngo2019. 2020 impilo yanzima, 2020 2021 impilo yanzima bangakwazi ukwenza lutho empilweni yabo. Abanye balahlekelwe imisebenzi kusuka ngaleso sikhathi. Impilo ayibanga lula, impilo ayibanga mnandi. Hallelujah. Abanye abaphindanga bathola amanzi since 2019. Hallelujah. 2019 2020 2021 kwadilika ama-bridge yonke indawo.
kusuka ngaleso sikhathi impilo ayiphindanga yaba yihle eNewtown A. Kusuka ngezikhukhula ika 2021 2022 sengikhohliwe. Kodwa impilo kubantu ayiphindanga yalula. Hallelujah. Amanzi selokhu bawagcina kusuka ngaleyo nyaka. Sebephila ngokuthi bezwe ihuthi yeVaterkani bese beyagijima beyokha amanzi. Uma ngabe usemsebenzini uluzwe iVaterkani impilo yakho inzima. Hallelujah. Ngifuna singene kule ncwadi labazalwane lezi zinto elikuzo labazalwane kwakuwes. Kodwa ngifuna singene ukuthi kunzima kanjani ukukhonza uNkulunkulu impilo yakho udonsa kanzima. Kodwa umkhonza uNkulunkulu faster unikela uthatha wenza yonke into enziwa abazalwane. Kodwa impilo yakho igcina iba nzima. Hallelujah. Labazalwane babulawa esikhuluma ngabo. Babengabulawa ke sebebulawa iCovid njengoba nabulawa iCovid. Babengabulawa ukuthi amanzi abasewatholi. Babebulawela ukuthi bahlangene njengoba lihlangene bakhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Impilo yabo iphindanga yalula. Abanye bagaxa amathaya emqaleni. Hallelujah. Begaxela amathaya ukuthi bakhonza uNkulunkulu, bakhonza uJesu. Hallelujah. Impilo yabazalwane base beyahlakazeka from Peter chapter number 1 uthi ngibingelela abazalwane abahlakazekile. Base beya begcwala intaba. Bebalekela isimo. Hallelujah. Uma bebalekela lezi zimo lezi endleleni umphako uyabona. Hallelujah. Endleleni kuhambe ukhonza uNkulunkulu amandla kuyehle. Endleleni ukuthandaza kubuye kuphele ngisho isikhathi uphelelwe nje amandla ukuthi uthandaze. Hallelujah. Abazalwane uPeter ebabhalela angithi nabo awuyithatha uyifake ezicathulweni zabo laba bantu bafana nawe futhi bona kwakuwes babengenawo amakhaya ngoba nayo ikhaya ungenalo. Hallelujah. Ngake ngahamba kule mizi lephezulu. Kunemizi engasahlali umuntu emihle laphezulu. Hallelujah. Okwavuleka umfula wavele wahamba nemizi wahamba nabantu. Impilo ayiphindanga yalula. Hallelujah. Kunemizi othothi mihle ngapha ama big house awana abantu. Uthola ukuthi kuthiwa no umfana wakhona waphenduka iphalo. Impilo leyo enzima abantu ababhekene nayo. Endlini ungeke ukwazi ngisho ukushiya ukhiye ngenxa yomfowenu ophenduke iphalo. Hallelujah. Impilo iqala impilo yabanzima. Hallelujah. Awukwazi ukulala uvule amawindi kanje. Because uzothi mawule sathi ungathi mawulele umncolo umbhedo ukhele eduze kwewindi. Ngoba umfana wakini oyiphara uma engangenanga ngomnyango uvalile uzozama ukungena ngewindi uzozama ukudonsa isikhwama sakho noma ingenduku. Impilo yanzima. Hallelujah. Kade ngizwa nje ngifunda ekseni namuhla ekseni ngifunda i-update yesolezwe ngabo half-past 3 ekseni. Kuthiwa kuthuthulwa abantu abawu-8. Hallelujah. Bathuthulwa abantu abawu-8 eMidlands eGoli. Abantu bebengenzanga lutho mhlawumbe nawe isihloko sakho sisale lapho mhlawumbe ungakezwa. Hallelujah. Impilo iya ngokuthi ibe nzima noma ubani. Hallelujah. Kwaduthulwa 3 la eNanda. Ekseni namuhla into enzeke ebusuku. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Omunye umsebenzi engisebenza naye uthe emsebenzini. Hallelujah. Bambamba la kaPastor. Bamdubula. Inhlamba bamdubule zona awazi ukuthi ubethuthulelwane ezethuthulwe ngaka ngoba isibhamu bakwazini ukusithatha. Basuwinile isibhamu sakhe. Bayiwini ifoni yakhe. Bayithatha imoto yakhe. Hallelujah. Bahamba ngemoto yakhe bayidrive yabothi
abantu laba abangathintwa, abantu abangaboshwa, abantu abenza umathanda emhlabeni. Impilo iya ngokuba nzima. The book of Peter. Hallelujah. Angijabona namuhla ku-empty esontweni. Abazalwane balovile. Abanye abazalwane bebezohlangatshezwa, bebezolandwa imoto. Imoto inetiyeza ukuthiwa sikhonzele eNanda. Labo bantu bakhathele kuze konke nantu bezoqala enkonzweni elandwa imoto. Impilo yaseNanda iya ngokuba nzima. The book of Peter. Hallelujah. But ngifuna uku-encourage namuhla ukuthi taking salvation seriously. Phekwa lesimo. Hallelujah. Uke waba encourage uPeter laba bantu wathi ukukholwa kwenu kuze kume, wathi ukukholwa kwenu kukhulu ukunegolide. Hallelujah. Wakulinganisa ukukholwa kwabo. Why uPeter is verse number 5, is verse number 7, verse number 7, verse number 8. Why ukukholwa kwabo ekulinganisa kunegolide? Ukulinganisa ukukholwa kwabo ukuthi kukhulu kunegolide. Why ekulinganiswa ngakho? Ngoba ukukholwa esimngakho kuyavivinywa. Uma kuvivinywa ngomlilo. Njengoba sikhuluma ngempilo esiphilayo yaseNanda, impilo enzima kuvivinywa ukukholwa kwakho. Kuthiwa kukhulu ukunegolide. Why bethatha ivele, bethatha ukukholwa bethi kukhulu kunegolide? Because uma ngabe sikholwa siyavivinywa. Uma sivivinywa igolide liqala emlilweni. Alibi igolide lingalifayanga emlilweni. Umvelo. Hallelujah. Hayi ingakhuluma ngevelo, abantu besifazane bazophatheka kabi. Hallelujah. Uthamaro nibisa kabi phela uzothi vele base ihlubuka futhi. Hallelujah. Amen. Igolide ivelu. Igolide liba igolide ngoba selivaya emlilweni gogo. Mali ngakavaya emlilweni uyibona litsha nje lingenamsebenzi. Mali ngakavaya emlilweni uyibona inhlabathi nje ehadlazelayo engenamsebenzi. Mali ngakavayi emlilweni uyibona into useless. Akelivaye emlilweni liyogadwa ama-security ka-Fidelity. Akelivaye emlilweni liyogadwa ama-security amaningi. Why? Because umlilo ukhiqiza ukhanda ivelu egolideni. Ukukholwa kwethu kukhulu kunegolide. Ukulinganisa ngokuthi uma sivaya ezimeni, uma ngabe sivaya ey'lingweni zaseNanda, uma ngabe sivaya kwi-COVID-19, uma ngabe sivaya ezweni elingenamanzi, ukukholwa kwethu kume kufaniswa negolide. Don't give up. Ungamdeli uNkulunkulu, ungamthuki uNkulunkulu ngenxa yesimo sesikhashana. Uzuyasho ukuthi selihluphekile isikhashana. Ukuhlupheka kungokwesikashana, kodwa ukukholwa kwethu kuzovivinywa. Hallelujah. Abanye abantu ukukholwa kwabo bekuthi kuvaya emlilweni. Hallelujah. Kushe kuncibilike. Hallelujah. Ngoba uma sivaya emlilweni kufuna kuzovezwa izithelo zokukholwa ukuthi ukholwa kangakanani. Hallelujah. Uma ngabe wena ngenxa yokugula nje ukuthi udokotela uthetha ekudiagnose kwavela ukuthi unesifo esithile, wamgive up uNkulunkulu, wamthuka uNkulunkulu, ukholwa kwakho ushile emlilweni. Hallelujah. Akuphumanga ngaphesheya kufana negolide. Kanti uma sizobekezela ezimeni, sizoqhubeka simkhonza uNkulunkulu. Umkhonza uNkulunkulu une-degree kodwa umsebenzi ungekho, kodwa uqhubeka umkhonza uNkulunkulu ngoba simkhonza uNkulunkulu ngenxa yezinto, futhi asizi uNkulunkulu ngoba nakhe sesenzela izinto ezithile. Hallelujah. In fact asimenzele ifavor uNkulunkulu ngokumkhonza kwethu. Hallelujah. Amen. Don't give up.
Peter is an apostle of hope. Hallelujah. Into ayinikeza laba bantu ukuthi please bazalwane qhubekanize enkonzweni noma lufo. Abantu abangabheka 10 laba enkonzweni. Abanye abaningi basebenza. Hallelujah. Abanye abantu bavakasha emakhaya. Abanye abantu basemsebenzini. Abanye abantu bagulelwa. Hallelujah. Amen. Bangapheka 10 abantu abangekho. Hallelujah. Kodwa na next week uNkulunkulu ningaphelelwa yithemba, ningaphelelwa uthando. Hallelujah. Iyona message uPeter ishumayelayo ukuthi nibe nethemba eliphilileyo. Hallelujah. Amen. Likhandi character